Uma singakhuzani ngalokhu, baningi abantu abasazofa, baningi abantu abasazolimala, baningi abantu abasazongena emajele. Ngana wethu ngizwe kahle. Uyazi ukuthi empilweni sometimes kuyenzeka umuntu ethe wrong, but ngenxa ungahleleki kwakho uyitholo sekuwena wrong more than lento umuntu ayenze kuwena. Kunamavideo aseculator la enkundleni zokuxhumana ngabe umuntu wesifazane ephihliza imoto yomuntu noma ebulala umuzi womuntu o ebulala impahla endlini. Umbuzo wami uthi okay, noma ubekuchithela noma ngabe yini la beyenze wrong. Uma ngabe usubulala imoto wena awusekho yini wrong. Uma ngabe usubulala umuzi wena use right yini. Umbuzo uthi uma ngabe usuyibulala imoto yami noma ubulala umuzi, mina ngikwenzeni mina? Ngithule, ngikubuke, ngikwenzeni mina? I know bakhona abantu abazoba defender, but umbuzo wami uthi uma ngabe le moto ebulala mhlawumbe kwa mina ngaqeda ukuyikhokhela ngikwenzeni? Uma ngabe ubulala lo muzi lo mhlawumbe kwawona wami weingane zami, uma ngabe mhlawumbe ulimaza impahla kwamhlawumbe ezinye zeimpahla engaphakathi endlini kwazona ngakakwazi ukuyiqeda ukuyikhokhela, yethu wena usuyibulele. Bana ukuthi ngizwa ngidabuka ukuthi uma lento singayilungisi, baningi abantu abasazolimala, baningi abantu abasazofa, baningi abantu abasazongena emajele.